Hello Mzansi, welcome to Umgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Sekuvelele esinye isigameko lapha KZN lapho umfana lona 24 years ubulale singane sakhe lesina 21 years waphindwa wabulala nomntwana bolona 3 years bongeka kanye na okunhle. So uthe maqedza konke leso sehlakalo wathumelela malume wakhe message amtshela ngalesa kwendile nangimalume uyalandzisa ngalendzaba. Oscars wathi angiphuthume phezulu umlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message nami ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle wabe sethi khona-ke i-decision aseyithathile malume ngiyaxolisa sengibulale ingane so now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. Bathi baphuthume kule ndlu ekseni bathola izidumbu ezimbili zilele echibini legazi zinamanxeba okugwazwa. Semesifika lapho safika khona iwindi elifile safika salunguza ewindini sathi siyabona e-dining room khona into esiyibonayo isidumbu sathi siyaqalaza futhi nangu umlondo uyalenga lakhi kanti uvoicemail bengaqedile bengayizwanga yonke ushilo nokhiki ukuthi uzoshiya kephi. So saphinda sagqekeza lelo windi ke lakhiye sakhiya sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. Umndeni uthi ushaqekile ngoba ubaba wengane ubengakaze asho ukuthi unenkinga. Sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakaze asho lutho kuthina besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakaze asho ukuthi unenkinga.